isonto elinegama la. I'm telling you ungahambe ubuza amawesela. Amawesela akusile igama lapho. Akusile igama lapho. Igama lomuntu ukuthi uJani Wessel. Umuntu owafika nale nkolo yamawesela. And then linikwe igama mumva ukuthi Methodist Church. Ngoba ugovernment elwa nalo. Base belinikeza igama. Lanikwe igama kodwa Methodist Church. Akusile igama lalo. Igama lomuntu uJani Wessel wayeshumela njengoba ubuchiliza akusiyo igama lakho lithi African Gospel. Kosha babuni ama missionaries athi this is an African gospel because we've been running all over the world. We never seen people who are manifesting the power of God like these people. So bamangala bathi lento le yintsha kubona. Then kwathiwa leli ivangeli lase-Africa siliqala la. Nama missionary awakazawenza ama miracles kanjeni. Inkosi yami. So iyaqala kanjalo. Alikho isonto lenegama amabandla nje wonke abemi eclean enginagama. That is why labazalele kuthiwa ama Church of Christ. Mina esayidini lami ba right abekho wrong. I-problem ukuthi nje bavuke ngesikhathi esirong. Ngeke belihlanganisa ibandla ngisho sebethanda. Ngeke. Noma ngakhuluma bazokudabuka imlomo bethi asibuye thina size kubo nalaba kubuye ngeke kuzakwenzeka. Ngeke kuzakwenzeka. Because indlela okwenzeke ngayo lento esetshenziswa uhulumeni kuzibe nje egcineni. Phela divide and rule walokho ukuthi abantu babuse and then besubenzisa intando yakho bangakwazi kwenza lokho afanele bakwenze. Inkosi yami. Yes. Nawo ama Church of Christ mawuthi wabheka abhetha nje ngokwawo. Hayi ukuthi jobe sibiza ngoba unenza into right. Abhethe wodwa. Abhetha kanjani? No, sengisho ukuthi angasingangeni edabeni lawo. Uwona wodwa ayibhethela nje nawe wodwa. Yes. So ayikho into engasishisa ngapha siyojoina nekube ngathi khona into right abayiphethayo. Abaphethe lutho right. Iyafana nje mandate yabo neyethi mandate eyodwa. Into ehlukayo ama doctrine. Yeah. Ama doctrine awokumonitor ibandla because thabani uma wena uphethe iST Media iba nestaff nomunye ecabanga uyibiza ngala ngizofica khle ntombazana eqoki underwear yodwa interview kuthi iprogram yakhe angithi monitor ayina administration then ngila ngizongifica mina ngifakelela ngizele nami ngigqole ngendlela yami uyibona ukuthi nawe nje iyahlaza kwanawe because akukho umthetho omisiwe. So ilokuzana yamalokuzana walokho emabandleni okumonitor indlela yokukhona but imandate iyodwa insindiso sishumayelayo. No matter nina nizama ukusigwinya thina ukuthi ngathi insindiso eshungele ithi akusiyona but imandate insindiso.